This is Gaga CFM in the morning. You tune into the TBT edition of the Uprising. And namhlanje ke ilanga elikhulu ngumhla ka-9 October 2025. Ilanga lembizo yodaba lemvunulo. Namhlanje ke ibambene ngehluthu LGBTQI+ community kanye nemabhinqa led by the self-proclaimed president of the Bhinqa Nation, Ungizwe Mchunu. We also invited the law, Advocate Hlengiwe Mkhasibe, ukhona nathi la ukuthi na asiguide in terms of what is legal and what is illegal. Sibe sesikhulumisana also nenkosi yesizwe saselangeni, inkosi uMhlongo uBhebhe, sokhuluma naye inkosi uMbhengu wesibili. Sokhumbula ke ukuthi indlovukazi uNandi eyazalela ilembe leqamanya amalembe ngokukhalipha yayizalwa inkosi yakwaMhlongo elangeni, inkosi uMbhengu wokuqala. Lona ke unkosi uMbhengu wesibili. Andube ke sithule ipanel yethu namuhla. Ake siqale siyontshontsha lapha kwinkulumo ekhethekile esibe nayo kanye nenkosi uMbhengu wesibili. Well, there you have it. Sikhuluma khona nenkosi ke uMbhengu wesibili. And now we're back here in studio. In case you want to be part of this conversation, I suggest you come straight to Kagasi House here at Konubia Mall. La ozofika uthole khona ke ama-panelists ethu kanye nehlwele ke eyithamele lolu hlelo lwethu. Njengoba sengishilo ke bokwethu ama-panelists ethu kuqala sinawo u-President of the Bhinqa Nation, the self-proclaimed President of the Bhinqa Nation, Ungizwe Mchunu. Bese kuba khona uSibongo Khumalo. Wait. Mana amacingwane ngiqale ngiqede ukuthula bonke abantu la abakwi-panel bese siyayikhuluma le. uSibongo Khumalo we-Lesbian and Gay Community and Health Center in Morningside, Opindabi Provincial LGBTI sector leader with Civil Society Forum. Siphinde njengoba sengibalulile ke sibe no Advocate Hlengiwe Mkhasibe, who's an admitted and currently practicing advocate of the High Court based khona la KwaZulu-Natal, and also a former senior judicial officer and legal educator with over 15 years of experience in the legal profession. She served as acting senior magistrate at the Point Family Court in Durban and also qualifies to be here today. Azosi bamba ngesandla sicathulise ikakhulukazi mesikubuye izinto ezemthetho. Lo bekhuluma ke kule nkulumo eqoshiwe buyinkosi uMbhengu wesibili kabonga inkosi uMhlongo of Elangeni Royal Authority. Sinibingelele ke nonke sinibingelele kulolu hlelo lwethu lembizo yendaba ke emvunulo yesintu kanye ne-LGBTQI community. Lo daba ke ngifisa ukuthi liqalise kanje. Umuntu okuyena olisuke ngaye Ungizwe Mchunu la ebekade ethi yena ngokwakhe quoting ukhuza umhlola ukhuza ke ngokusetshenziswa kwemvunulo kaZulu ngemvunulo yamakhosi nathi izinkolo ubona kuyindelelo nenhlamba ukuthi isebenziswe abantu abaphila abathanda ubulili obufanayo ekade beganana ngokwesintu lapha sibona izithombe egcwele inkundleni zokuxhumana. So with that said, I'd like to now extend the invitation to President of the Bhinqa Nation, Ungizwe Mchunu. Sikubingelele macingwane sikwamukele kwiGaga CFM. Ngiyathokoza kakhulu kumphakathi ke na onkana nabafowethu sinabo lapha kanye nabalaleli beGagasi. Sibonge kakhulu. Asiqalise lolu daba nje ukusuka kwalo size sonke nje sesiyabuya sizoresponda kulona. Ingabe isililo sakho sithini na? Isikhalazo sami nesibabazo sami sisimple nje. Uyakhumbula ukuthi emveni kokuba ke uThabo Mbeki ephathise umthetho sisekelo ukuthi ama-gays and lesbians, they are illegally obligated to be the part of to be aligned in the constitution of our country. Even before that bebevele bekhona kodwa futhi akaze kube khona inkinga neyimpilo uyabona ngoba bebazi ukuthi into abayiyona ngokosiko ayihambisani ngokosiko impilo lokudaleka komuntu nokuzalwa komuntu nokwanda komhlaba. That's culturally prohibited. And wesibili futhi bekuzoba ireligious uzokhumbula ngisho eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu wathi sebemone ngakho konke kodwa bathi mhlazana sebelala nabodwa ilapho wathatha khona isinqumo sokubhubhisa iSodoma neGomora ngoba wayengasayibhubhisanga wayesekathatha isinqumo sokubhubhisa umhlaba kodwa indoda yalala nenye indoda nowesifazana lwesifazane wathatha isinqumo sokubhubhisa umhlaba according to the historical book called Bible. So ke manje ke mina ke sami isikhalo ke besisibulishe ukuthi amaphutha ayashiyana ngegaba zawo kodwa kukhona amaphutha ababazwa abonomhlaba. Ngakho ke mina bengibabaza indaba yokuthi sithi sineyinkinga engakanani phezulu komhlaba zokungahloniphi kwabantu nongahloniphani kwabantu
kodwa awukwazi ukuthatha ingubo yami okuyithemba lami lokugcina impepho yami umthandazo wami la ngiguqa khona ngibizwa baba omkhulu ngifaka umqhele ngivunule ngingene esibayeni ngikhipha intombi yogana ngikwenze konke yithemba lami njengoba ubona amaNazaretha enza njengoba ubona iziyoni zeza noma ubona amaWelsel enza ngeke ugqoke imvatho zamaWelsel noma iyoni uyongena phakathi ebar uphuza utshwala ngakho ke thina njengenkolo yesintu asihambisane nokuthi umuntu wesilisa avunule abhinqe ngevunulo yakithi aphinde futhi ayoshada nomunye umuntu wesilisa beqabulane belulaza imvunulo yethu asinankinga nezidwedwe abangayigqoka kodwa hayi imvunulo. Some strong sentiments from Ungizwe Mchunu Sumzwileka Sibo. I want to pass it over to you, Sibo Khumalo. Mawibuza ukuthi bani Sibo Khumalo uyena ke ozo represent the LGBTQI+ community. Ngabe what are your sentiments to what Ungizwe Mchunu has just said? Angibingelele abalaleli bekakasi ngiyabingelela kwinkosi ekade silalele inkulumo yayo ngibingelela upresident wamabhinqa ngibingelela uadvocate Mkhasibe ngibingelela abasakazi abakhona la ngibingelela iaudience yonke igama lami uSibo ngwakaKhumalo ngumagcino pronounce yami he him and his ngesizulu okusho ukuthi ngumalume ngubhuti ngubaba futhi ngumkhulu ngoba senginabazukulu. Okay iqala la ubuholi lobu ubuholi njengoba kukhona ubuholi benkantolo kukhona ubuholi bamabhinqa mhlambe yami inkulumo izoqala la njengoba sithuli hayi ngoba sifuna ukuthi asilaleli endabeni yemvunulo noma yani but silalele la ekutheni mhlambe yini ubuholi upresident Ungizwe Mchunu ungumholi alright ngiyamthanda futhi inkulumo yakhe ngoba ukhuluma ngokuthi kunamaphutha enzekayo then mhlambe let's define ukuthi what is leadership because if ekhaya kunento engakazi yenzeke singakaze sifunde ngayo kuye kube nabantu abadala abasifundisayo mhlambe isizathu sokuthi ngisho kanjalo ilesi sokuthi uma ngabe kukhona oshona ngengozi singakaze sincwabe umuntu oshone ngengozi sesitshelwa abadala ukuthi kufanele nenze kanje ngoba lento ayijwayele ukwenzeka so iyaphi inkulumo yami isiya la ebuholini ukuthi isintu sasazi singahlambalazi isintu sasazi sinenhlonipho isintu sasazi sinobuntu mhlambe la yonakale khona sengazi ukuthi sila namhlanje it because izinto zilungiswa ngendlela indlela esibuke ngayo indlela athi ukhuza umhlola ibingekho yini enye abengakhuza ngayo njengomholi ngifuna ukubamba ipoint lami engilithunyiwe ngingumholi kwaZulu Natal under civil society as LGBTI ko omunye umsebenzi wami ukuthi how to work with diversity communities ezinye zama training engikwenzayo so okusho ukuthi mangibona igap la kwamanye ama department engibona ukuthi sengathi abasatreateki ngendlela ngisiza kanjani kubafundiseni okusho ukuthi ngoba yena uyazi ngendlela ekufanele ngabe mhlawumbe imvunulo ayikho nenye indlela ye-manners of approach ngamanye amazwi uthi hayi ukuthi iphutha alikho awuliboni uthi indlela ekukhuzwe ngakhona iphutha iyona le ophambene nayo lapho ke yes manners of approach angingathi mangabe silungisa iphutha silungise ngorongo omunye ngoba enkulumeni yangizwe ayisayithinta imvunulo ithinta ienga nenzondo. Okay President Ngizwe asibuyele la umuntu i-sexual orientation yakhe ihlanganaphi ne-identity yakhe nesintu sakhe uma ngithatha uBonginkosi wakaKhumalo uBonginkosi waKhumalo irrespective ukuthi yena uthanda ubulili obufanayo noma uthanda ubulili obungafani kepha izevatho zesintu nabantu bakaKhumalo emlandweni siyabazi babefaka amabheshu siyabazi nabo babefaka ke imbatha befaka isinene befaka zonke izinto abayifakayo uma yena esethi ngelungelo lakhe eliprotected kwi-constitution yethu la eSouth Africa ufisa unaye ukuhlanganisa kanye nomunye athandana naye and njobe behlanganisa bazofuna nokuhlanganisa ngokwesintu ikupla ekuyinhlamba khona lo othi wena ukhuza umhlola ikepla kuumhlola khona kumbe ikuphi lo akufanele agqoke kuyiphutha kephi ukuthi agqoke into ekhombisa ubuntu bakhe njengomuntu waKhumalo owumZulu lapho mfowethu ngizophinda impendulo yakho uyizwile eqaleni ukuthi ngokusiko impilo nathi sinamalungelo
njengoba iconstitution ivumela izinkolo zonke ngokushiyashina kwazo ngokosiko akazi kuzokwamkeleke futhi akusoze kwamkeleka ngisho kwenzeka ukubona kukhona ekhaya kuyihlazwanyana kodwa kuyagqitshwa akukwazi ukuthi kuthathe ukuqhakambiswe bese kubekwa phezulu komhlaba amanye amaphutha asekhaya mayikhulunywa kusekhaya mfowethu yabona akufani noma subeka izinto ezidlangalaleni khona amaphutha bengalungiseka ethola ukuthi walungisa ngasithe niphume senisimala phambi kwabantu kodwa uthola ukuthi mawuthatha lelo phutha lelo waliphathaza phambi kwabantu lelo phutha ngeke lisalungiseka ngisho belingalungiseka imindeni yonke isithi cha isibongile ngakho ke balekile ke into ebalekile njengamanje ukuthi bayazi ukuthi thina sibamukelekile ngokwe constitution nangokwempilo futhi bangabafowethu futhi kumnandi ngisho ubafica la bemcimbini kuyajatshulwa yabo kodwa they've chose the path they must not feel inferior and be intimidated ngoba into eyenzekalayo la balekile ukuthi thina lapho sikhuluma ngepoint lemvunulo abahlale pointini lemvunulo bona kunolokho bona babhosta bathi bona bazoyiqhwa ngenkani imvunulo kwamayimaye ila ke that way I was triggered. You must know ukuthi what pulled the trigger because kade siphila nalabo bantu sibe khona so manje ke idisrespect nokufuna ukubuka kwabo bengakwazi ukubahambula bekhuzane bona bebheke etulo bona benza ku social media that is totally wrong. All right, some strong sentiments once again from Ungizwe Mchunu. Ngifuna ukuyisalule ku-advocate. Advocate, namhlanje ngifuna mhlambeni to touch on the rights of equality, dignity, the freedom of expression in the South African Constitution applying to the LGBTQ plus community. Mhlambeni, ikephi la ngathi mhlambe sigeja khona nama izinto engathi siyayikhohlwa namhlanje. Ngiyabonga kakhulu Mantuli, ngibingelele abaphathi bohlelo, ngibingelele Gagasi, ngibingelele ama-guest enginawo iChunu noMntungu. Ungichazile umbuzo endlela oyifake ngawo. Wazichaza iChunu la ichaza ukuthi belinesikhalazo samaphutha enzekayo. Kodwa benginombuza nduma ngimthele ngomthetho ngoba angizange ukuzolwa mina ngizozama ukuqondisa ngokwisimo sokomthetho. Ngikubhekise kuwena Chunu ngenkulu inhlonipho. Yebo ngane. Ukuthi Chunu mali kusho lokelali kusho likhalaza mhlambe ngikusho nje kodwa nangendlela asebenzisa ngayo izwi nesigqi sezwi sakhe nangendlela abesekhipha ngayo amagama kuhambisana nesigqi sezwi sakho lokuthi phecelezi tone uma ngabe lithi Chunu azihambe izinja malithi Chunu ngilinda kuchona ngifuna ukuthola mina lento esingisini esithi context khona ngingezi ukuba ngathi ngiza kuwena ngizokudiliyela ngamatshe noma izitini zama blogs cha uma ngabe lithi Chunu sizonicwasa bukhoma laliqondisisa na iChunu ukuthi lihamba kumuphi umzila ngaphezulu kwakho lokhu engizokuveza ukuthi kuphe ngikuhloniphayo okuvelile la nengizokutusa okuvelile lali kumuphi umqondo iChunu anduba umkhasi bakhuluma. Ngane yakwethu ngiyabonga kakhulu umuntu omthetho ngibonga kakhulu bafowethu nodadewethu okubalekile nakho konke lana sizelo sakhuliswa emakhaya ahlukahlukene nawe nje dadewethu ingane zakho la uyishiya khona bakuvalwe ikhole ziyaganga ziganga ngendlela ahlukahlukene uthola ukuthi enye usiyibekezelele isithi isikhathi iwenza amaphutha kodwa ukuthi awukwazi ukuthi ukhulume isinoma sikanjani uthola ukuthi manje bese yenza iphutha elikhulu mangahamba ekhaya uthatha ingane yakho iye ungena embedweni kayise nonina ilale nentombi phakathi sekudlulele ngaphezulu kokuba ikhokhubiswe udade wabo ayifakwa lengekamelo manje leyo nto leyo yisho ukuthi la it was a form of an expression njengomzali nginelungelo to be angry to express my anger but lekwakusho ukuthi I really mean it ukuthi abahambe bashonepha abantu kubo yabona ingane uyayitshena ingane ngqo ukuthi either is me or you highway or is high usho into kuyiyona yona ingane ukuze izwe ngoba sometimes ezinye izinto you must not sugarcoat them you must not massage them the statement must be there and ngilizwa la ngicacela ke Chunu la ngicacisela abantwana eSouth Africa ngaphansi komthetho abantu abangaphansi kweminyaka u18 uma sikhuluma ngiqala ngikubuza ngithi kuwe ubuhloseni ngoba uzwile ukuthi ngikubizele lento ethi phecelezi tone ngithema ukuthi izinja uma into uyikhipha ngomlomo wakho
kufuneke kuzwakale ukuthi ayiqondile ukuthi iza ngendluzula iza ngokulo ngizoyisa kwindaba yecase yokuqala nje before ngibuyele kwiconstitution kune case yake yaduma ngoba ivelile indaba yenzondo lento esibiza nge-hate speech inkulumo zakho especially ngoba umuntu osey'inkundleni zokuxhumana ithono isebenzisile isuke yase isibuyisela entweni fortunately ke noma ngenhlanhla esiyakwazi ukuthi idefineke ibizwe nge-hate speech uyayizwa lonto uthinta icase yokuqala nje uyithintayo uthinta icase kaPenny Sparrow umlungu owathi mayethu ukhuluma ngabantu abamnyama wababiza ngenkawu la hamba icala lakhona waze uhamba kwamba wafinwa lo 150,000 kwakungaleso sikhathi kwakumfanele ngaleso sikhathi kusuka lapho kwaba namanye amacala amanye avela oqwelane especially asikhulume ngekaqwelane nje specifically owathi yena umuntu ocisha athi mayifane nawe ngoba wena usemehlweni abantu that means into oyiphimisa ngowakho umlomo iyezwakala so uma uthi izinja ayihambe uma uthi wena sizobacwasa bukhoma that means uyalapha la kuthiwa khona kwi-constitution section 9 asingabacwasi ngobobulili nabakhethile kodwa ngifisa ukuveza ukuthi ukhona lokho engifuna uku-appreciate ngikuveza ukuthi bekungaba ukuthi siyalekelelana kwaseqaleni mhlambe ngoba seluchithekile ubisa second esingayenza kufundiseke ngoba ngumZulu nami chunu kodwa angazi mina ukuthi bengazi mina ukuthi khona izinto ezingaqoka kodwa ngenxa ukuthi mina kaBM Legal ngikholelwe ekuthenini ngifundisa ngomthetho ezinye izinto ngathi singayibamba lapho ngoba ithini manje ithi eyakhe inkulumo mawuyibheka njengoba South African Human Rights Commission bekuthatha nje njengoba UDM begijimisa njengoba nabanye besazogijimisa chunu banalo igunya nelungelo lokuthi bagijimise chunu ngoba nina ngoba uthema usho wasukhipha inkulumo in a position of power in the public eye usemandleni wena kwi-public eye uphindwe ube nabalandeli abaningi bakaZulu of course uthinta into ehlongoza ithinte uZulu of course it's going to be sensitive uphinda uthinta okuphinde kwatsheka ke chunu ufune ngiyibeke imbaba uthinta igroup yabantu base South Africa abangebona abantwana osekwaliwa iminyaka ngeminyaka ukuze ba recognize and you said it rightfully ukuthi sabamkela siyahlala nabo sihlale nabo emathaveni emaclubini or whatever the case may be noma ungashongo ngalawo magama kodwa uyasho ukuthi siyabamkela why pho uma sibamkela singakwazi ukuhlonipha ilungelo labo lokuthi bayalingana nathi siphinde si appreciate sihloniphe ilungelo labo ukuthi isithunzi sabo sibalekile isithunzi sakho chunu ngisho ngikuaddressa ngingomthetho that's why ngeke ngize ngikweyise chunu phambi kwakhe ebusweni ngoba mina kuyigunya kimi njengomuntu oyilunga lase South Africa ophila la ukuthi ngihloniphe ilungelo lakho ngihloniphe ilungelo lika Felix Rathumbeza ngiyaxolisa ukubiza ngegama kaMantuli nelechunu kanjalo uma uthinta uyangichaza ungibeka uyangigoqela lento uthinte ukuthi unelungelo lokuexpressa of course freedom of expression ikhona sonke sinawo lamalungelo ahlelwa alwelwa ngekhathi zobandlululo kodwa kukhona into emnandi nakuwa ama rights lawa amanye namanye amalungelo kunokuthi akusilungelo lingenamkhawulo ni akasibambe lapho ke ngiyathemba la ngokulalela inkulumo lengithe angayithikamiza inkulumo masiqala ukukhuluma nawe Mtungo ngapha wakhala ngokuthi cha njengomholi izinto ayiphimisile akuzona izinto ezihloniphekile nezifuze eziphuma emlonyeni umuntu omholi mangilandela uadvocate ngapha na ukhuluma ngokuthi cha inhlambana yekhiphile ziyalumela ezinye zazo understood to be hate speech ikhunu ngapha lona lokhuluma ngokudeleleka likhuza umhlola so uma sibuyele emuva sisiya kumsuka walo uma ngase ichunu lixolise mhlambe ngendlela eliphimise ngayo ingabe lokho ngachaza na ukuthi niyakuvuma ukuthi cha ukhulume kabi uma erelaya umyalezo kepha le inkulumo yakhe yona qobo ayiphambukanga asikho isiphosiso sokuthi abantu abathanda ubulilo obufanayo akumele bafake imvunulo ngoba imvunulo ndoba sizwa ngenkosi yakwamhlongo ethi inezigaba akuyena wonke umuntu osekhulile wesilisa okwazi ukufaka imvunulo ethile kukhona umuntu ofika abe umntwana abo umfana
abeyibhoxongwana, abeyinsizwa, abeyindoda, abobaba, abomnumzane, abeyikhehla. Bonke labantu ngalezi igaba zabo banemvunulo ethile abayifakayo. Ngisho nenkosi, uma inkosi ingaganiwe, inkosi kunembatha engakwazi ukulifaka. Kepha njengoba ke siqhubeka singabantu in this society, si-evolve. This is year 2025. Kunomthetho sisekelo, siphila ngaphansi kwemithetho ethile. Ethi le mthetho asibe inclusive. So where do we then include the LGBTI community esintwini sethu? Uma sithi akumele bafake imvunulo, ngani bafake njani? Ikhona na isigaba thina njengabantu ama-traditionalist and culturalist esingabafaka kuyona sithi cha nina uma umuntu oyintombi, umuntu owesifazane ongaganile okwazi ukufaka isidwaba. Uma umuntu osethombile kepha mhlawumbe osenomntwana awusakwazi ukufaka le nhlobo yobuhlalo. Sikufanele ufake le. Abantu abaphila ngalendlela sibakhaphela ngaphandle na? Sibathuwe ngeinhlamba noma sithi na imvunulo enifake enifanele ukuze siqhubeke kahle ngoba I think mangizwa indlela ekwenzeka ngakhona anokuphikisa lokho akushoyo. So ingakho ngithi ngicela ukuchazeleka ukuthi ingani abantu abangamaZulu i-sexual orientation yabo ikwazi ukuba bakhaphela ngaphandle baphuca igunya lokuthi bavathe ngezinto eziwubuntu babo. Uyabona njengane wethu Thumbeza ngithokoza kakhulu kummeli na umfowethu lapha indlela ibeka ngayo ikezwakala kakhulu. Ukuzwakala kwakhona ke uyazi ukuthi sinomlando omuhle la eSouth Africa ukuthi the most powerful fashion designers all over the globe are people who are talking about, and they are composers of izinto ezidumile emhlabeni jikelele. So ke manje ke yini engahlola ukuthi kuyo leyo skill sabo ucompose imvunulo abazoyiqoka bona besineke kubonakala ngombala ukuthi ayi cha hayi iyakwaZulu kwakuyinsizwa yakwaZulu iyayikhetha ukuba ushiyi ngendlela thizeni into kanjalo ngoba lapha into esensitive kakhulu lapha imvunulo idluphe esilo ngqo ngayo yonke indlela, and then thatha indoda iyofaka ulimi kwenye indoda leyo nto leyo ingubo yokuthandaza yethu. Ngisho uguqile ngisho nginsizwe ngivunule nginjena ngivele ngibe mayaka ngibone ukuthi yabona silulazekile lapha. Into ngeke ivumeleke under no circumstances. We were triggered and we were angered, and then if freedom of expression exceeded the limit, I must accept that. Okay. I must accept that. Okay, fair enough. Ngiyabona sibo hamba nabo bonke they're shaking their heads as he's suggesting maybe uyazi imvunulo ngifuna entsha. ukuphawulana ku president wamabhinqa ngiyamthanda kakhulu enye ye role model yami le because Mchunu Ngiyakuthanda la mfowethu. yabona nje Naku nje niyathandana. Naku nje niyathandana. So esizathu sokuthi ngithi ngiyamthanda it because kunenye into akayiqala eyayithi dlala ngolimi dlala ngenkotha. Uyayikhumbula leyo ngaleso sikhathi ngafunda into eziningi kwena namanje ngilindele ukufunda into eziningi but lasishaya nakhona ila uthi asibe nemvunulo yethu cha angikuphiki ngiyakuphika lokho ngithi mina ngiyavuma ukuthi abakade beshada bafaka imvunulo mhlawumbe efana nesilo noma yesilo yohlanga lomhlabathi ngiyavuma ku wrong lokho mhlawumbe bebengazi kodwa ngicela ungangiphuci igunya lami lokuba kaMntungwe eMantungweni ngoba mangilandela inkulumo yakho after uthe omunye methi kulungile manginemicimbi ekhaya bayifaka imvunulo inkosi ngiyayithanda ulimi layo ekhulume ngeyigaba okusho ukuthi uma ngabe ngingakaganwa noma ngingakashadelwa ngiyinsizwa uma kunomcimbi ekhaya eMantungweni ikhona imvunulo yezinsizwa ukuthi sexual orientation yami ithini ngingumntungwa akungishintshi lokho. Okay, so uyamuzwa uthini uSibola ukuthi sexual orientation yami ithini, it shouldn't matter, okusalayo ngiyinsizwa Lutho labona ke ngifuna ukuthi lento singayiluli isikhathi eside. Ngimile ekuthenini akukho umuntu engimchazile uthandana indoda ethandana nendoda ezoqhubeka yenze imvunulo yaZulu ngoba amaZulu abantu abasensitive sonke singamaZulu, and manje ngabe kungalalelwa leyo nto leyo izogcina iphume esandleni kanti abafowethu siyabathanda ngayo yonke indlela. Siyacela ngamabomu nje
ngamabomu nje njengoba namanje sidebate gays and lesbian instead of debating the issue of imvunulo nembizi ibizwa ngemvunulo kodwa manje sidebate thina ukuthi consequences kwenzakale kanjani thina siyini sinamalunga nangakanani kokhohlwa umongo ukuthi iphi into etriggerisha itrigger so itrigger idonswe yini masingahlonipha lokho ngibafowethu sibe sensitive eyintweni ngakutshela sophila kamnandi ngoba bizophuma esandleni mhlawumbe Macingwane asiphinde siyiphathe kahle Macingwane kulungile ukuyezwakala ngiyacabanga sonke siyazwana iaudience yethu nayo la I can see nabafisa ukuphefumula ngalolu daba Sibo mhlawumbe asithi nje ukubulala iambiguity sibulale ne-confusion that can arise from what you've just said masiqala sekwethula ukhethe ama-pronouns akho what are he no him no his nonjalo njalo so uma ekhuluma ethi ungizwe akakuvali ukuthi abantu abathanda ubulili obufanayo basebenzisa imvunulo kaZulu but ucela ukuthi baqhamuke nobuhlakani babo abazoba nemvunulo ezodinota ukuthi ngoba abangene ezigabeni ezi-traditional uZulu kusefanele abe inclusive in the attempt of being inclusive it means fanele kube khona la bazoslotha khona igaba ezithile ezizothi mina ngiwuSibo wakaKhumalo ngi-identify as umlisa ngaleyo ndlela angiganiwe ukuthi ngilala nobani akudokwe eligayelwe bani lelo ngiyinsizwa nje mina ngizofaka le insizwa imvunulo engaganiwe bese kwanele bese kufika omunye athi cha mina ngumagwaza ngizalelwe emzimbeni wensizwa kepha nginomuzwa wesimame yiphi ke esefanele mina ngiyifake imvunulo uze ngikwazi indlela engisina ngayo ngisine njengomuntu wesimame kepha isiqu sami ngibuka njengomuntu wesilisa sekuyinhlamba kungizwe eka nabamlandelayo ukubona insizwa isina ngendlela yesifazane kepha isiqu sayo iyisilisa izevatho zayo ziyisilisa ngiyacabanga ukuthi lapho uma ngikhuluma ngomoya neutral kanje siyazwana kuleyo ndawana bengicela ke ukuthi ngimeme ubuhlakani bakho bokuthi kwenziwa njani because there's too many moving parts and variables in the sense that your pronouns ezumntungwa uzofaka la semntungweni akukho lutho indaba yenzeka kusihlo masuyolala nesithandwa sakho kepha lo munye ombona ucha usel Beyonce lo uzalelwe emzimbeni wesilisa kodwa yena nokuvatha kwakhe uvatha ngokwesifazane kube khona mhlawumbe omunye ngeke ngibalulwe ngamagama so in those it can be create a platform or a forum where we discuss those things before ngikuphendule ngifuna ukuphendula ichunu lapha lami elithi kungabe sikhuluma ngeimvunulo siqale phansi sazokhuluma ngala because ilahleke lapha ekuqaleni ekutheni before a react usuke wayithatha ngama emotions njengoba esho ukuthi ube neanger wayesekhipha amagama bengafanele ekuthena lungise so siqale ekuqaleni ke ngoba kunama damages ushilo uchunu wathi he didn't mean it but when you go to comment on your page kunobusisi nje wokuqala engimthoko osebenzele ezinye zeinkampani zokuvikela othe azishawe ekhanda zife. That's the comment he highlighted. I've got verification of that. On my Facebook, kukhona obengilandela nje kwabumnandi waqala wathi lento yenu kufanele nishiswe nife nonke. Secondly, 3 yayise abanye bathi siletha inzalo embi kobaba omkhulu bani so ngifuna ukubheka idamage esiyenzekile through lothi awiqondile uadvocacy uyangilekelela mekhuluma ngokuthi because you are a public speaker siyakuhlonipha and into eshiwo umuntu ohloniphekile siyayilalela angikhulumi ngosibo ongena emotweni angena emoli ngikhuluma ngengane ekhulayo esikoleni ehamba sengathi ayiqondakala aphuma umuntu lapha ezakhiweni avela igenge ngobhushu njengamanje silwisana nodlame lobulili lamadoda afika avela kwazi unkosikazi ambulala because of power sila amadoda ebulala ingane nayo you make a valid point however ngizokunqamula lapho ngizosibuyele kule yemvunulo so okusho ukuthi metha ngingavunuli uyangiphuca
Uyangquota futhi mawuthi ama-pronouns ami. Ngizalwa kaKhumalo, ngizalwa umfazi nendoda. Bazali indodana. Akulishintshi okwe-sexual orientation. Uma ngabe ubaba wami ehamba, ngiyindodana. Uma ngisele nosisi, nginelungelo lokuphatha ihlamvu lokumkhipha. Uma ukuthi ubaba wami ubekufanele aphathe isihlangu nani, nginelungelo lokumkhipha njengondodana wakhe. Angeke ngilande enye insizwa yakomunye umuzi ukuthi izothatha ipower yakithi ngoba bethi ngilala nobani. It's got nothing to do with that. Isiko la njoba ngowakaKhumalo ngiyena ukufika kulelizwe okusho ukuthi ngowakaKhumalo. However, there are many letters in your alphabet. Se iyona into engiyibuzayo ukuthi okwakho hleze ukucwaseka in your fight against ukucwaseka uzocwaseka kangconywana noma kancanyana kunalomunye kwima letters yena Transgender ufunda lapho. All right. Angithi mhlambe ingakho koyenye imisebenzi wami ukubafundisa abantu ukuthi asho ukuthini lamaletha nokuhlukahlukana komuntu. Utransgender ngithi uyasho ukuthi ungowesifazane emzimbeni womuntu wesilisa. Okusho ukuthi njengoba ungowesifazane ikhona imvunulo yeintombi uma yeintombi. Uma ingene esigabeni sokuthi uyathathwa uzoba unkosikazi. I think asikufunde lokho ukuthi sihlukene ngemzimba, sihlukene ngokuphila, but asibe abantu abawamkelayo ukuthi izinto njengoba iqhubeka kunezinto ezenzakalayo. Even noma ngabe uNkulunkulu uthi nithi eBhayibhelini iSodoma neGomora, but uNkulunkulu uthe ngenza ongeke kwenze umunye umuntu. Singena la ngaphunywa khona. Ngiyalithanda lelo ngoba iBhayibheli maliqala lithi uNkulunkulu nguthando. Akakhulumanga ngokuthi sidala ukuthi nokuthi if uMose bamnikeza induku yaphenduka inyoka, asilindele ukuthi uNkulunkulu usayophendula induku ibe inyoka. Waphendula uSibo waba ugay. Okay, I want to do this. I want to just go to the advocate and then make my way down to the audience and take some questions. Kuze sizwe ukuthi bacabangani abantu abafikile namhlanje and then sikwazi ukubaphendula. Ichunu na yonke lenkulumo esikhulunyiwe kungivezele elinye lamalungelo elibaleke kakhulu. Vele luyingqikithi yayo into edefendwa ichunu. Uyaphinda futhi umthetho sisekela ngithi ichunu sengilichazela ukuthi kunemithetho ekuhambiswa ngayo imizila. Lithi liugadile umzila ichunu kodwa libe lingatsheki liphuma kuwo lomzila elithi liugadile ngokubalekela umthetho. Lapha ku section 31 ngiyaxolisa nje kuyibiza inamba ngivamisile ukuthi ngibize inamba. Kuvikeleke amalungelo abantu ukuthi bakhethe ukuthi bona bahambisana naluphi usiko balipractice kanjani. Ngamanye amazwi engifisa nanoku-emphasize kwezinye izinkulumo echunini elishilo kuma video kuninto ayikhulume njengokupaytenta nje kanje. Yabona amaphutha abemaningi nalapho akhulumekile. Wamphakamisa uZulu wayiphakamisa iRoyal House wayidefenda iroyalty neregalia yayo kodwa kwase kuba ngazathi manje le ndaba yokuqhakambisa okwakaZulu the traditions and cultures zakwaZulu sekuyisibhamu noma isikhali noma inganono yokucindezela abanye ukuthi bona njengoba echaza umntungwa ethi mina ngumntungwa ngizogqoka okwami njengomuntu wesilisa. Imizwa yethu ngokuthi omunye umuntu wenzani ngomzimba wakhe nokuthi ucabangani nokuthi uzizwe njani ayibalekile lapha ngaphandle. Asikwazi ke ukuthi ibuye ingichazele into la. Asikwazi ke futhi siphinde sithi sizele singakababone abethu abantwana. Sivumela ukuthi kube nomzilo omusha osuvulela izimo zakudala eseyikhuseliwe. So engizokuphinda futhi ngik-emphasize ukuthi uyabona ngoba ichunu ubusuthe uyabona ukuthi kutshekekile. Isidinga ke manje Thumbeza ukuthi kubizwe even inhlaka zokholo iphungwe lento kubizwe even iroyalty kungabizwa just about anyone. Another important thing engicela ukuyisayitha challenge thina siyibonile emthethweni. Customary laws are hardly documented. Traditional laws, cultural issues, they are hardly documented. Akubhaliwe phansi akuna mishicilelo eminingi oyitholayo. So kwesinye isikhathi uthi mawuyilale ngithe mangiphinda ngilalela ngifunda lento yinhle into ayilwelayo ngokwami ukubona ngoba sikwazi ukuyiyeka siZulu sivele sichanaseke ngendlela asho ngayo ngiyakuzwa kodwa uZulu
And the kingdom of uZulu has always been about ubuntu. Ubuntu buba ingqikithi yokufundisa, and ubuntu is also part of yona lo mthetho sisekelo owase South Africa owenza ukuthi kuvikeleke amalungelo chunu